Ulalele Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. This is Gagasi FM njalo nje ngolwesithathu ngo7 sisikhuluma indaba zesintu. Inhloso yethu kulolu hlelo ukuthi lama conversation esihlale siwezwa abantu bakhuluma endaweni ke sikunikeze impendulo kuyiyona with ama expert. Inhloso yethu yesibili inhloso ukuthi ke sikufundise. Kuningi esingakutholi okumele ngabe siyakwazi about thina nemvelo yethu. Okwesithathu yilokho phela ukuthi even if kuthiwa you don't believe kwezinye zezinto ezenziwayo, at least yiba informed ngokuthi wazi ukuthi kwenziwa kanjani. So ke njalo ngolwesithathu sisibeke nendaba yesintu. Lolu hlelo ke ngalithola ku YouTube ma uthi nje indaba yesintu and ku gagasiworld.co.za website yethu. Bese kuzoba ke nama podcast alolu hlelo ungathola ama recordings azo zonke nezinye inhlelo esesike sazenza phambilini. And sesikhuthaze futhi ukuthi nawe mlaleli mabe kune topic mhlambe based on your experience or into office ukuthi sikhulume ngayo, uvumelekile ukuthi ungasinikeza ama topic amaningi siwathola kubona abalaleli. So namhlanje ke sikhuluma ngendaba yomuthi. Isikhathi esiningi sisizwe ukuthi imithi yesintu is always associated with izinto ezimbi, ukuthakatha. Mawuke wakhuluma in fact nje uma abantu abaningi besebenzisa igama lomuthi bacabanga ukuthi li synonym yokuthakatha, right? Uyothola ke ukuthi kunemithi yokwenza izinto ezinhle like when umuntu goes for a job interview or esusa isinyama. Namhlanje ke sibheka ukuthi sithini isintu kahle kahle ngokusetshenziswa kwemithi. And is it all bad as some people make it out to be? We will find out. Let me introduce to ke inkakha kwezesintu. We have inyanga udokotela Okuhle siyakubingelela sesikhashana sigcina ukukhuluma nawe siyakumukela Gagasini. Endumandumani yadumezizweni isihlahla somdlebe nontela mzimba phejempeje faso nempandla lizo zamadoda ayibomvu nina basetete nabasenyimba. Dictionary indaba yetitu umndene. Ngiyabingelela bonke abalaleli beGagasi FM. Ngibingelela nawe bhuti Alex ngokukhulu kuzehlisa noma khosi abalalele. Ngithi camaku amen. Yes, hayi ndomandumane ke leyo. Mawusithi noma khosi bengicanti uthi ngikubingelele nawe Alex noma khosi ohamba nabo. Omakhosi abalalele. Oh, okay, ngizwa kahle. Sure, Dr. Kahlelezi ndomandumane. And then uhlele ethu zakwemponga yesintu umlekeleli Mbanjwa uyi-author ne-researcher yesintu Mbanjwa. Sohlaza. Unduna kandaba lo untombi zimela. Unsizwa zemkhomba isilwane sincane saphuma ehlathini ekseni ngovisa sivuthulwa ngoba sigcwele amabethe umuthi wentombi ezithi singawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni exexa isimilo sikhohla amasokazo. Okay, no siyanizwa madoda. Asathi siqala kuwena ke Mbanjwa. Sithini isintu ngendaba nje yokusetshenziswa kwemithi, be it emibi or eyenza okuhle? Sohlaza, isintu sakithi asinankinga nomuthi. Kodwa engifisa ukukucacisa ukuthi umuthi awusona wona isintu, kodwa umuthi owesintu. Chaza ukuthini lokho? Lokho sohlaza kukodwa ngisho ukuthi ukusebenzisa umuthi kusuke ngingeve ukuthi usugcine isintu waqeda. Okanye ngokusebenzisa umuthi usumuntu ogcina isintu. Ithi ngiyibuza kanjena lento. Abantu bakholelwa ezintweni ngoba bazi ukuthi imisebenzi yazo izokwenzeka. So ungaphila nje uphile kahle ube successful izinto zakho zihambe kahle khanya yonke into ngale kusebenzisa umuthi. Sohlaza ungakwazi ukuthi uphile izinto zakho zihambe kahle ikakhulu uma uzogxila kakhulu ethongweni. Nakhona ethongweni sohlaza kuyehluka. Kuhluka ngokuthi ithongo lakho ngoba kuyenzeka umuntu uthothi uza ku Dr. Khehlelezi afika athola imbiza ethile uma isebenzisa leyo mbiza ingasebenzi bese Dr. Khehlelezi ayikho into ayenza kanti hayi ngoba kunjalo ithongo elimembethe lalikade lingakholelwa emithini bese kube yilona elivala umuthi ukuthi umsebenze. So umsamo yithongo first bese kuza ke kumuthi uhamba kanjalo. Umuthi sohlaza uya ngokuthi umsamo wakho uyavumelana yini nawo ngoba sonke sembethwa amathongo. Ukhona umuntu othola ukuthi ithongo lakhe alivuma ukuthi asebenzise umuthi ekufanele ukuthi azalincenge kuqala ngaphambi kokuba lo umuthi ukwazi ukuthi umsebenze. Sure. Njengoba ngishilo namhlanje sibheka lokho ekuthena abantu ba-associate umuthi nezinto ezimbi. Mhlawumbe Khehlelezi mawungase nje ukhe phezulu uyi-expert la wena ulapha abantu njalo. Izinto ezinhle nje ezivela kumuthi ngiyafisa ungene kuzona iziphi nje ungasosibalele. Ngiyabonga umbuzo omuhle kangaka. Emthini kunezinto buthi Alex ezihlonishwa kakhulu esingazisho emsakazweni ezinye singazisho ngokomthetho wasedlozi noma ngokobunyanga esingeke size siyidalule but engizokusho ukuthi umuthi ukhona futhi umuthi uyasebenza. Ngake ngasho bathi ngiyadelela ngathi mina umuye enyangeni Alex
uyofuna umuthi wenhlanhla qala uyibuke qala lenyanga ukuthi yona qala inayo yini inhlanhla ngoba uzoyenyangeni kanti ihlalele iyahluphekela ku one room Nkosi yami ayinayo lento ufika ukuthi ufuna umuthi wenhlanhla kanti uyamstressa lo muntu kwayena kanayo umuthi wenhlanhla ubona qala kuye lo makhosi osukuye kuyena uthi cha lento engizoyifuna ikhona la and futhi umuthi webusiness ngizosho namanje ukhona umuthi wokuphakamisa ibusiness ukhona lokho ngiyokusho nje ngiqinise yonke imihlathi ngithi ukhona umuthi webusiness umuthi wokuthi umuntu athole umsebenzi ukhona umuthi wokuthi umuntu athole umshado awukho umuthi wokuthi umuntu athole umshado awukho into ekhona ukuthi right you need to respect ayikho into edlula respect then umuthi bese ulandela ngasemuva lapho suke sesigeza idlozi lakho lokuthi uthandeke emzini la oyakhona but into ebaleka kakhulu kufanele uhloniphe indoda uyiguqela uyithobele naye ikuhloniphe ukuze umshado uvele not ukuthi umuthi hayi kuyodlela imali lo all right 0861596596 now abantu abaningi baye bethi umuthi ungakusiza but inkinga yakhona uma usophuphile awuzugcina sewuyisiqela sawo ekutheni njalo ngenxa ukuthi uthatha umuthi sewohlale for instance uma uthi business yakho lumise ngomuthi sekuzofanele ukuthi ukuze uqhubeke be successful lihambe kahle kuzofuneka kulokhu uthathe njalo right umuthi uyadinga ukuthi mawusebenzisa usebenzise nomqondo abangizwa abanye mawusebenzisa umuthi also use your common sense in example ake ngithi ngisebenzisa umuthi webusiness umqondo kufanele usebenzise ibusiness eliyenzile 2 million kufanele phela ube no financial advisor wakho ube ne accountant yakho kunemali le oyibekayo esikhwameni sakho ukuthi ibusiness lami liqala lishona phansi kunemali ngiyithathayo ngiyophesha lapha akufanele uthathe imali yonke usuye Dubai usuya uthembele ukuthi ngizoya kuKhethelezi uzothi mawuyaphindela kuKhethelezi washona kunomehluko phakathi komuthi wenhlanhla nesethwalo isethwalo sifuna ukuthi usivuselele ngaso sonke isikhathi kunesethwalo esihle kunesethwalo esimbi yes of which it's a topic itself ngelinye ilanga ngifisa ukuthi singene kusona leyo nto ngoba bayayithanda abantu ukugijimela kuyo leyo nto kanti ababazi ubungozi ngokubekisa shortcut kulula kuyona yes iyona shortcut but iyingozi kakhulu edlozini iphinde ibe ingozi kakhulu emndenini okay This is Indaba Yesintu eGagasini and lolu hlelo uyalibona ke na ku website yethu gagasiworld.co.za siyakubikelela ungakwazi ukulishare ke nabanye siba khona ngolesithathu nje njalo kusukela ngo7 kuya ku8 amatopic amaningi njalo siwathola kuwena siswanikezwe ibona abalaleli and ungakwazi futhi nanokuthi sithole kuma socials sikhona ku social media Indaba with Alex on Facebook Twitter and Instagram @Alex Mthiyane sure 0861596596 asithathe nangu Professor Hlatshwayo Emnambethi hello prof Yaphila sikhangana ninjani? Siphilile kunjani kuwena? Yaphila ngibingelele baba bami la. Yebo. Yebo cha ngithi nami angiphonse nje izivane. Uma nikhuluma ngendaba noma ngesigaba esibaluleke kangaka. Somuthi. Ngoba isizukulwane esikhona njengamanje njengoba ubaba usikhangane ke wathi ukuyichana nje. Ngathi umuthi ubukeka ngathi into engeyinhla kufanele abantu baqonde ukuthi yini okokuqala umuthi umuthi isimila esiyimvelo ihlukene kaningi khona izihlahla ukhona amakhamba amila phansi one more other thing abantu okufanele bayiqonde ngomuthi ukuthi thina nemithi siyinto eyodwa ngoba imithi ngeke iphile ngaphandle kwethu nathi ngeke siphile ngaphandle kwemithi because sithola lento okuthiwa oxygen emthini thina sikhipha carbon dioxide siyinikeza imithi kusho ukuthi sobabili siyinto ekanje so ke kufanele baqonde abantu ukuthi ubuhle bomuthi buqala nje ekutheni muhle ungaka usamilile nje ulapha uyawudinga umuthi uma ngabe ke usuthatha kuzowusebenzisela into enhle ubusukusiza ngaphezulu kokuba ngoba uvela uyakulekelela kwakuyimpilo yakho ngaphandle ngokuthi ngithi uyabona nje uma kuthiwa selomise lokhu ukuthi there is no green pigment yes akukho ukusurvive emhlabeni okay all right no ngiyabonga kakhulu professor usinika ke ukuhlobana kwemithi ne-environment ngicela into ebalekile le kakhulu ngoba eminye imithi esincika kuyona uthola ukuthi le okuthiwa ivela kancane imake elwazini lwenu nakuwena mlekeleli kuyahlangana la ma environmentalists then bese kuzoba indaba yenu ke yesintu ukuthi lo muthi utholakala kumbanjwa kuphela yabona sohlaza logo yabona nje sohlaza umuthi mina ngiyafisa ukuthi ngiyibeke kanje ngoba abantu abaningi
kukhona insila esibusayo thina njenganabantu ngoba mawubuka emlandweni ukuvalwa komuthi nanokuthi kuthiwa umuthi awusebenzi awulungile uyathola ukuthi ingoba vele laba babewuvalile babekade bebona ukuthi thina njenganabantu abampisholo umuthi uyakwazi ukuthi usisize ngoba mawubuka emlandweni uyathola ukuthi amabutho lawo wayelwa izimpi ayeqina ngayo imithi abamhlophe kuze bathi mebebahlasela bangakwazi ukuthi babashaye ngezibhamu bona bephethe imkhonto namahawu base bekuhlanganezela konke lokho sohlaza. Okay. All right. So here's a question here. Ngiyazi ukuthi umlaleli wami ubuze nje kodwa ngizoba ne follow up. UKwaJola Nyawo uthi iqiniso inlento yokuthi umuntu uyakwazi ukuthi aye ku-interview bese nikezwa umuthi okugcoba emashiyeni. Isintu siyakuvuma yini lokho? Yes, siyakuvuma. Umuthi it falls under umuthi wenhlanhla esikubiza ngokuthi isiqhabo. Lo muthi awusebenzi only ku-interview. Ukhona osebenze intombini ukhona osebenze ukahle kahle usukuthi udraga that attention usukuthi lo muntu into ayikhulumayo bayilalele awuhambi wodwa ke isikhathi esiningi uhamba nalomuthi abathi umlomo omnandi uyabooster yes umlomo omnandi yonke inkulumo engikhulumayo kufanele ukuthi bemnandi labantu ba enjoy ukuthi lo muntu ukhona ku-interview they must feel like angahlale ekhuluma ngaso sonke isikhathi yilento esibabambile ke manje esibambe that is why nentombi mawuyishela uyishaya ngalomuthi isukithi angathi mfana ngahlale ekhuluma ngaso sonke isikhathi because I enjoy whatever word ayisuke isho kimi. Now akhona ukucheater then ukuthi ngisebenzise umuthi to enhance ama opportunities ami ukuthi ngiphumelele kube ukuthi anginakho lokho. Ngifuna ukuzwa nawe uzothini. Uyabona makhulu iqiniso sohlaza ukhehlelezi kade sacaphuna kwisiqhabo kukhona ngisho imithi yokugquma uthola ukuthi sohlaza umuthi nje ukuhlanza igazi ukuthi mawufika phakathi kwabantu ubukeke lapho usuke wenza into efanele vele ukuthi uyenze. No, that was not my question though. Ithi ngufreeze kanje. Here is a job interview, we're looking for an accountant, right? But kuma candidates wonke akhona na qualify ayamanyana na experience. Ngiyaqhamuka mina. I score low but ngenxa ukuthi lo muthi uzongibooster labantu bazongithanda mase kufanele ukuthi ngiperforme angizukwazi ukuperforma but ngiphasile interview. Yeah uyiphasile ukhumbula ukuthi maybe kwesinye isikhathi kuyenza ukuthi niudle nonke kuthiwa awumbeyond awonye ukushiyana ukwenza and two singathi urobhila karobhanga ngoba at the end of the day mawuya ku-interview angithi uyageza why ugeza ube muhle ufuna ukuthi ube representative lapha ugeza nje kweshawa ejwayelekile. Yes ugeza nje kweshawa so if ever kuthiwa lo if bengifike ngigqoke kambi lo wena ugqoke kahle nawe kuzowina ungawudlanga umuthi but for the fact ukuthi sigezile sonke it's the way as impressa ngakhona labantu abasi-interviewer so nawe impress ke uwenze ngomuthi. Don't you think ukuthi mhlamba amanye ama politicians ashaya kanjalo uthola ukuthi mayesefikile umuntu akasasinike intuthuko but simfote ukhehleleza akatholakala ngikuphawula lapha. Sure. Siboza emandeni kwindaba hi. Boza sengomasonjinela njani kodwa? Sikhona engineer kunjani kwena? Impela ngolilanga sokwesibiza lapho sikhuluma ukuthi asikhohla sithi lana ke lento yomuthi wemadoda kubingelela lapho ukubahlonishwa abakhona ijulile lento yomuthi wena ikhela phezulu nathi umuthi nje umuthi nawuhlukana kaningi khona ubuthi abantu baphambanisa nobuthi khona into yokuthakathi ukuthi ubuthi akiwo umuthi lo umuthi uyaphilisa bese bakhona ubuthi uyabulala ngiyangizwa kodwa yebo manje umuthi nawo ke kukhona lokunyama uzichitho nani singakubala ke ngokuthi mubi bese bakuphilisayo umuthi abayisho nethongo nedalo khona ongeke uligeze umuthi ngawusebenzisile kuzizwe la ngaphandle umuntu yakoMalawi uye koMozambique eMozambique ayizinkomo uthi uhlelele idalo ugcina ngembuzi okunye wezidalo gezwa ngemithi yodwa amahlahla odwa. Siyabonga sipoza. Okay, bengafuna umphazamisa ngoba ukhuluma yona kahle leyo ukuthi emithini yonke sikhuluma namhlanje ngendaba yokuthi umuthi akuwona into yokona nokucekela phansi sikushilo ngesikhathi siqala ekutheni ubuhle bemithi ade senisho ke niyama guest ami ukuthi ufuna ukuya ku-interview ufuna ukuya ebhizinisini but ukheleleza ade stress indaba yokuthi kumele phela nawe usebenzise umqondo. So namhlanje sikhuluma ngezinto abantu ke abazishoyo ngemithi kanti buphu buhle bayo nanokuthi umuthi uyini. Siyabonga kakhulu sipoza ngalokho. Asiye kumkhajo eNanda. Sabona mkhajo. Yebo njani Alex? Sikhona kunjani kwena?
Ngiyaphila ngibingelele lo baba lafuthula. Amen. Elabelela nje Alex endabeni yokuthi kuyake kube sekukanjalo ukuthi uthole ukukhetha abantu ngoba phela uyimvelo makukhuluma ngomuthi sikhuluma ngemvelo ukuthi kubani uma ethi uyangena nawo hayi omunye impela ugcina uthola ukuthi usebenza iopposite komunye kodwa hayi ushiya khona impela umuzwa khona. So indaba yami lapho ngoba uthi mhlawumbe kuyaye kube kanjani ngoba mhlambe nami ngayibala nje njengomunye osisulu ukuthi hayi ukungichitha impela ungichitha impela kwala ngisho sithi siyawasenzani uyagezwa zonke lezi zinto kodwa hayi ukugoloza impela. So bengifisa ukuthola ucaciseleka lapho yeah ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi ungakusebenzeli wena. So kahle hle you are saying ukuthi wena usuke wawuzama but awukazi ukusebenzele ukunikeza ama results right. Okay khethelezi but wami yebo uma uzoyenyangeni inyanga niyenibuza ukuthi why njalo mayizohlolela abantu iqalithi akuqala uyogeza before siqale senze yonke into awuqala uyogeza. Sisuke sigeza isidalwa esahamba kambi noma esibuya nobunyama kwena. Umuthi ngeke uzusebenze kwena idlozi lakho malingagezekile. Kumele qale gegezeke idlozi qala livume silincenga. Kwesinye isikhathi uke wachaza umlekelelo wathi kwesinye isikhathi kuyenze ukuthi idlozi lakini nalingawusebenzisa umuthi lalisebenzisa isiwasho. So ngathola ukuthi wena ukwenza opposite awuzama isiwasho ubone ukuthi ngeke sikusebenzele yini. Okay, 0861596596. We also have my voice notes. Ungathumela nje ku WhatsApp. I always ask you ukuthi muzosithumela le voice notes please if ungase nje uyishaya be less than 30 seconds or half a minute bese ke uvala i-radio ngemuva. Sinama voice notes ke avela kubalaleli. Asithathe ke nangomlaleli oqala. Gagasi. Hi Gagasi, mina what I would like to know ukuthi umuthi wokuthi indoda ihlale nawe uyasebenza yini because if uyasebenza ngabe wonke umuntu phela right. Ngiyacela bangichazele ukuthi uyasebenza ni lo muthi. Thank you. Sawubona Alex nodokotela bakho lapho Dr. Kehlelezi Indaba Yesintu. Bafowethu mina ngiphatheka kabi kakhulu manikhuluma ngomuthi. Unkosikazi wami uyagula kuyimanje nje ngicela ukuba anonymous. Uyagula waqala ngoJune namanje usagula. Umuntu wafaka kumagobongo wafaka lo muthi lo ukuthi ahayize ayofika kwakhe. Manje akalapheki bafowethu. Asenawo amaqiniso izinyanga ezikhona manje. Ngithi ngikudlulise lokho. Sanibonani Gagasini ngizobingelela obaba no Alex. Sacela ukubuza bandla kobaba ukuthi wona muphi umuthi omhlome engawusebenzisa cause sengiwusebenzisile lokuthiwa iRejuven kodwa akayifanele. Kahle ngifuna ukuthi ngisebenzise lo muthi loyo kuze ngikwazi ngithola abantwana cause nginomhlomi. Ngiyabonga. Okay, no siyabonga kakhulu. Siqale kubona Khethelezi. Usisile uthi umuthi uyasebenza phela wendoda ngabe bonke abantu ba right. Sizomthatha simbuyisele back to do you remember mangithi awukho umuthi womshado. The only thing you respect. Kunamantombazana manje noma kunosisa abafuna ukuphatha amadoda. Uthola ukuthi indoda iyadineka ithi isineke igcina isuku ingakwazi ukubekezela. Awukho umuthi nasesontweni mangishumayela ngithi mina awukho umuthi ingane zami odlula irespect. Umuntu umhlonipha nibanga naye kodwa ni amantombazana uthula ungakhulumi indoda ayimfuni umuntu okhulumayo ifuna umuntu othulayo mawuthula finish and clear umshayeli ubhuti wabantu mina nje uyabona ngidlisiwe li right idliso lami ngiyalithanda hlaleli sure nakusengena kule amagobongo le anonymous bekhala ukuthi nkosazwe wakhe ubegula since June ake ngisho futhi awumbiwa ndawonye ngithi uthe uselaphiwe bahluleka awumbiwa ndawonye lo muntu ushayo ngento abathi izizwe mazifakwa lapha kufakwa izilwane eziningi ezehlukene ezithinta nezihlabathi zamathuna so yipoke eziningi ezehlukene kodwa ke into engisho ukuthi awumbiwa ndawonye akakahambi wazi wawufika kokhehlelezi inkinga uzothi mayifika khehlelezi amthole ama prize akhe phezulu uke wabuza omnye umbuzo futhi ngicela ukubuyela kancane emuva uthe kuyenzeka yini umuthi utholakale kumlekeleli kuphela ukukhehlelezi ungatholakali yes kuyenzeka mina ngizosho mina ngukhehlelezi imithi eminingi nginayo ngiyayiphatha abanye abanganayo. The reason is because ngiyenza research ngiyahamba kakhulu ngemazweni akude ngiyolanda izinto uthola ukuthi ngibuya ngicobelela abanye ozakwethu uthola ukuthi abakwazanga ukuhamba. So kahle makuthiwa umbe wandawonye that is exactly what you do. Exactly. Okay, sure. Umlaleli bekhuluma ngendaba yomhlume.
ake ngimthathe sohlaza la ngoba ukhulume indaba yokuthi angazi noma bashadile yini kodwa izingane abazitholi usesebenzise nemithi ethile mina ngicela ukungena nje ngokwesintu yes uyabona lo okhuluma ngokuthi ushadile kodwa manje izingane akazitholi ngiyafisa mina ukuthi mhlambe umkhwenyana wakakhe angakabamba imbuzi bese ahamba emsamo bozicela izingane ngoba abantu abaningi sohlaza abazi ukuthi izingane ziyacelwa ethongweni ngoba vele izingane ziyisipho ezisuka kuphi ethongweni nakumdali. All right. 1937 ngasepheni kohlelo socela balinikeze inamba. We have umlekeleli mbanjwa umbhali wezincwadi zesintu aphinda beke i-researcher bese kuzoba ke udokotela i-expert ukhehlelezi. Inamba yethu ke u0861596596 ngothumela nama voice notes ku WhatsApp 0646245378. Kusasa lesine so sikhuluma indaba zika dokotela ke ne-sex nalolu lohlelo futhi uyakwazi ukulithola ku website gagasiworld.co.za noma ku YouTube nje useshe uthi Gagasi sex. Asathu anonymous emntuba. Yebo Mthiyane. Uwamukelekile mfethu Gagasini sabona. Hayi siyabonga bakithi. Mina nginenkinga umuthi angazi noma usebenzi noma kunjani manje ngifisa lapho ohlezi ubeke usize ngibukela ukuthi ngabe inkinga ikuphi ngoba sengikwenze konke ayikuyafuneka kuvaleke manje angisazi. Okay, khahlelezi. Mina into engizoyisho kulobhuti mayiqala ekhuluma bhuti uAlex kunosisi owakhipha umthwalo wakhe. Lo bhuti mayikhipha umthwalo wakhe ebengekho awe ngaleyo nto. Manje ngaso sonke isikhathi lento iyavala. Uma elokho ekhuluma lo bhuti ayivali umuthi kuphela, ivala ngisho imali. Kunamadili lo bhuti awenzile serious. Uma sekufanele amadili akhipha imali ijika kuyena eduze kwakhe ibisiyajika ibuyele emuva. Iyona ke lento edala ukuthi lengane ngabe siyayigeza ngendlela eyiyona, masiqeda kuyigeza ebese sihamba siyomgeza isinyama. Siqale ke sisebenzisa umuthi wenhlanhla. Otherwise ukhonkolo bhuti ngeke kuze kuhambele ngale. Ngeke usebenze umuthi. Ukuthi bangitshela lokho ngakwenza sasa ngisho nasekhaya la kwafika khona kwanamabhodla ifakiwe ngathi ngoba ngazi ngayeka ngisho umsebenzi yabo ngakwenza konke lokho ngibuya ngisho emanzini olwandle kodwa nje ayibuye kusuqinisile impela amadili lawo angifika kwamasipala nje kuthiwa hayi ngeke kusakhona futhi bezonikezwa omunye umuntu kade bevumelene nami yabo. Lalela ke bhuti ngiyaye ngenze kanje umuntu mayingene egagasini bhuti Alex ngiyaye ngicela ukumlapha mahala ngiyabiza impela kodwa ngiyaye ngicela ukumlapha mahala ukwenzela ukuthi athule ufakazi. Bhuti wami zama ukuthi unyonyo ubuze umtholo ukhehleleza ukuthi ungakuphi ufika usho ukuthi cha ngangene egagasini ngiyokwenzela mahala ha. Yebo mkhulu. Ngiyabonga. Hayi impela bengingakuphupha mkhulu ingakho namhlengelile ngihleze ngakuthula. Ngiyabonga baba. Uye wamphupha. Ake ngamphuphe inombolo bengiyifonele ngena ku voicemail. Hayi uzoyithola namhlanje lungisa ipen nephepha uzoyithola. Okay ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Thank you Khethelezi siyabonga. 0861596596 mawubhalile ku page lethu leli ku Facebook angikhohliwe ngizoya kwena nje kungekudala but we need to start la. You are listening to Gagasi lo hlelo libizwa ngendaba ngingu-Alex Mthiyane ngolesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 sike sikhuluma indaba zesintu bese kuthi ngolwesine between 7 and 8 sikhuluma indaba ze-sex with udokotela lolo ke lo sex lisuke lingalungele ingane it's not suitable for ingane so it's adult talk khona la eGagasini lama shows ungakwazi ukwalalela ama podcast akhona ku website yethu. Thank you for listening gagasiworld.co.za and nama videos again on YouTube ungakwazi ukuthi wathole nakuyona iwebsite yethu gagasiworld.co.za. I'm on our Facebook page ke now gentlemen. Sino Khethelezi kanye nombanjwa. Ngizolifihla igama lomlaleli just ukumprotect. Ngithi mina okuhle okwenzeka kimi ngemithi yesintu bengibekwe icala le unlicensed firearm. Ngasebenzisa amakhambi engangiwanikiwe esintu ngatholakala ngenacala ngimsulwa liphelile icala namhlanje. Akungaphenduli maybe client yami ngoba it's similar it's almost similar. So lokhu kuzongena under ubuhle bemithi. Yes obviously. Yiba ke on the other side of a victim now. Ekutheni lo muntu sambona but icala livele watholakala kwathiwa investigating officer. It goes back to the same thing ekade ngisho ukuthi awumbiwa ndawonye even if you can try ukuthi uhambe uyompimpa emaphoyiseni uthi lo muntu sambona impela but makuthi uyawudla still uzofika phume lapha. So kushuthi ke esingaconclude la ukuthi ukungakholelwa emithini must not mislead you ucabanga ukuthi kushuthi umuthi awusebenzi kunjalo. Okay, here's a question la ngicela ukubuza la ukuthi khona
yini izinto usamkelo ngicela ukubuza ukuthi khona yini izinto okungamela ukuthi ngizidle uma ngabe ngisebenzisa imithi kakhulukazi imithi leyo kuhlanza igazi? Mina ngokwami ngukhehleleza ngazi abanye omakhosi. Mina the only thing engishoyo mawuzodla umuthi wami ukuthi kuphela ungalali nomuntu oseyinsukwini zakhe. Lokho kunye nokunye idla nje. Okay. Ngisho kuthiwa ingulube idla nje. Okay. Yeah. All right, sure. And khulekani la uthi ikhona yini ngempela lento yokuthi kunemithi ekhetha ama seasons. Like ngike ngizwe kuthiwa khona umuthi ongasetshenziswa ehlobo ngoba wenza iopposite kunale usuku uhlosile. Ikhona njalo? Ekhetheleza. Okay. Yeah. Ukhona umuthi othola ukuthi kuthiwa maybe usetshenziswa makuyisikhathi sezulu. Ngoba uzo reflector i-lightning. So uyahlonishwa nomuntu othola ukuthi kuthiwa awungeni lo ekhaya. Ngoba mawuke wangena uvulela isifo ekhaya. Iyahlonishwa eminye imithi. That is why now mawuyowukha sesibatshela abafana ukuthi lo ungawungenisi noma lo mawukha ufana nomphame ephuce. Kukhona lo muthi abathi umphame ephuce. Uma uzowukha unesiko ofanele ulenze noma uqala ufike ukukhunge noma umdleba ngithi izwile izibongo zami zithi isihlahla somdlebe. Isihlahla somdlebe awusikhiwa noma ubani ngoba sizokumunca igazi sikuqede. Nakusona isihlahla esingatholakala noma kuba. So ikhona iyakhetha ama seasons nokuthi usikha ngoba isikhathi. Sure. Sikhuluma ngobuhle bemithi namhlanje ukuthi ungacabanga ukuthi makhulunywa ngemithi kukhulunywa ngento nje to destroy noma uma ufuna ukwenza izinto ezimbi komunye umuntu imithi khona ukuthi kwenza izinto zibe right zisebenze. Sure, asithathe ke nangovusi lokhuze nemtuba vusi. Alex yaphila. Ngikhona kunjani vusi? Yaphila ngibingelela nakubaba lapha. Yebo. Yes. Ngicela ukubuza la kubaba. Yazi khona into ejwayele ukuthi ingivelele yami ngisemncane ngakazi ngezinto zamasiko nje yabona. Ngizwe ngithi ngiphuma ngesihlokwenzini khona ngikhona kwento enikhulumayo. Makwenza mhlambe kuzofika abantu ekhaya kini mhlambe bazoba udadewenu mhlambe kubalekile lokho ukuthi mhlambe umuntu usebenzise legcekeni mhlambe uchele ngawo noma mhlambe akufanele ukwenze inokho. Ngicela ukubuza lokho ngoba nje Nkosi yami. Uma ukwenza kakhulu uma kuzoba nomcimbi kuzohlangana insizwa noma kuzoba nomcimbi kunobe nabantu ukwenzela ukuthi mabefika nemithi emimbi noma eze kuzoba nesigcawu bekuyiwe esigcawini lapho ke maybe yosini intombazana uyakwenza lokho kunentelezi okufanele uqale uyithathe in case ufika umuntu ephethe izinto ezimbi. Sure. Siyabonga kakhulu voice. Anonymous gama lakhe. Sawona? Yes. Yebo. Uqala ngo yes then kwaba uyebo. It's okay vele. Gagasini kukhulunywa ilimi eziwu2. Sure Anonymous. Nabengicela ukubuza Alex ukuthi njengoba athi ukhehlelezi ene uzosinikeza umuthi wedokhuzana. Okususu ukuthi sasipheleliwe ngamathuna. Lo muthi uzosebenza yini mangabe idlozi lethu lingacacanga? Uma idlozi lingacacanga I think lo muthi it's part of ukuthi ubuye ugeze idlozi makuyikuthi uzoyochela emathuneni ngoba kusuye kukhona into engahambi kahle khona emathuneni. Ngoba wathena uzosinika umuthi ngo3000 akho lutho sihlolele lona. Yebo. Okay. Wephenduleka sisi? Hayi ngiyaphenduleka. All right. Siyabonga nathi suka South Coast siyeka Santi. Hello Anonymous. Yebo ninjani umsakazi? Siphilile unjani wena? Yebo ngiphilile nami. Kumbe ukuthi ngisacela ukuyikhulumela abantu nomkhulu kusama ukhehlezi lapha. Nginenkinga yazi lokubethi nginebhadi lapha bathina futhi ngaza ngembethe. Manje angazi ukuthi ikuphi okuyikhona khona bathi abanye nginebhadi ngadlisa. Yabona manje ziwu3 izinto ayishoyo. Omunye wamconfuse wathi unebhadi, omunye wathi wazala wembethe, omunye wathi wadliswa. Ukhehlelezi na angizwa. Manje angisazi ukuthi khona kuphi okuyikhona khona basathe ngisenza umuthi onivutho kwenzakalayo. Izinto zami nje ziyafihlela even ngakubantu besifazana kulungile ukuthi umuntu uyafika siqhathi encane hamba. Mina bhuti ngithi inkinga yabase kubaba wakho. Ubaba wakho uyena ababemcuphile bameqisa into errong uma wakho mayizoqala khulelwe vele ukhulelwe sekunomeqo khona phakathi uthe wazalwa nefeli imnyama elilona elimboze yonke into yakho bazothi wazalwa wembethe mina angiyiboni ingubo ngibheka ukunqamba ngikubona ukuthi uzala unqambile kodwa kunegobo ngofanele yolidle lasekhaya kubo kababa wakho elizombula izinto zakho. That is why kuzolunga izinto zakho bese udla umuthi omhlophe wenhlanhla.
Yeah, ngizwa kahle baba. Okay. Sure. Siyabonga kakhulu. Indaba eGagasini 0861596596 and on Twitter now Instagram Alex Mthiyane #indaba. Ipage lethu ku Facebook lethi Indaba with Alex. Sikhuluma nomlekeleli Mbanjwa kanye no Dr. Kehlelezi. Sikhuluma ngendaba yobuhle bomuthi. Okay, yona topic yethu ke esikhulumayo namhlanje indaba yomuthi ungaba ke ingxenye lolu hlelo and ngiyakhuthaza ukuthi ukwazi nokuthola ama podcast akhona ukwazi ukuwashare indaba on Facebook indaba with Alex but mawufuna ukushare ama podcast nama videos alolu hlelo ungakwazi ukubuka ku website yethu gagasiworld.co.za. This is Indaba eGagasini. There is a Twitter vela kuzakhe la othi ngiyabingelela kuyenzeka yini ukuthi umuntu onyangayo noma umfundisi akuphuce isithunywa sakho ngihlelezi ngihlala ngisho mina isiphiwo sakho noma kuthiwa kanjani umuntu uyafisa kanjani ngeke aza kuphuce maybe kusuke kube kuyinto engekho into engayenza maybe angazama ukukubopha maybe akuvale but makuyikuthi abantu bakini impela bakhona ngeke azayithatha into yakho. Okay. Basuke beqambela omakhosi amanga bethi cha usivalile inayikho leyo into ikuwe makuyisiphiwo sakho. Okay. Listen to this one ke ubuza ukuthi if kuthi someone recommended for you ukuthi ubone umuntu othize for traditional help and then umuthi wakhe ungasebenzi ebese ubona ke lo muntu lowo inyanga spending money at the casino, can you approach him and ask for a refund? Hayi Sohlaza ngicela Kehlelezi ukunikhulumela bane wethu. Uyabona Sohlaza akanalo ilungelo lokukwenza lokho uma ukuthi ulalelile uhlelo lisaqala khona into engiyibalulile okuthi abantu khona abantu abembethwa abantu othola ukuthi babengakholelwe emthini. Yes. Omunye umuntu ekudinga ukuthi Sohlaza alincenge ithongo lakhe ukuze akwazi ukusebenzisa lowo muthi ngoba ngeke sikubalekele ukuthi imithi iyasebenza nakuba amanye amathongo ayingakholelwa kona ikhona imithi emihle ikhona imithi emibi. Uma wena uzosebenzisa umuthi omuhle ncenge ithongo lakho ukuthi likuvumele ukuthi ukwazi ukusebenzisa umuthi usebenze ukusebenzela. And the other thing avezine party inyanga noma ngithi avezine party sizinyanga. Yes. Uma ungaya manje hospital private hospital ufike lapha ufuna ama records ukuthi abantu abashonini uzothola ukuthi bashona abantu but basuke benjani bekhokhile fika ke enyangeni into ingasebenzi uyofika umuntu athi ngizofuna imali yabona ke lapho sekufuna ube inyanga strong enesitswephu kahle ubuye bathinte ngesitswephu bani. Sure. Azina kuma voice notes as well but I feel ngikuma voice notes azania Africa I saw your tweet amakhubalo. It means dried medicines. Amakhambi, green medicines, better known as herbs. Insizi, powder medicines. Isichongo, medicines mixed with cold water. Ingcweba, hanging out on a child's neck. Inyamazane, powder made out of the part of the dead animals. Yabona Sohlaza imithi isebenza ngempela mina ke ukhokho wami sorry bengizo qualify this because umlaleli wethu usinikezwe just a glossary of terms ukuthi mangabuzwa khulunywa ngensizi khulunywa ngani and I think ngiyakuvumela lokho akushiya impela Sohlaza bengifuna ukufakaza impela nami lapho ukuthi lezo zinto ziyasebenza yabona nje ikakhulukazi amaqhele lawa wengane iqinisa ingane leyo nto ukuthi imoya emibi mayifika yebo Sohlaza mayifika imoya emibi ingane ingasheshi ukuthi mhlawumbe ibe nenkinga. Okay. Sure. Asithathe ke nama voice notes akho sawubona eGagasini anonymous. Sanibonani bo baba. Nosikhangane lapho. Ngisacela ukubuza ukuthi ngingasizakala kanjani mhlambe ngiyothatha inamba egcineni ngendaba yophuzo nokuthola umsebenzi ngoba since ngilahlekele umsebenzi last year kulungi nje lutho. Mhlambe yini engingayenza ukuthi ngithole usizo. Sanibonani Gagasini bengisathanda ukuba anonymous. Ngicela ukubuza ukuthi njengoba sithinta itopic yomuthi umehluko phakathi komuthi nesiwasho iyini because namhlanje kukhulunywa ngomuthi ovulela inhlanhla and isiwasho nayo it serves the same purpose so umehluko between the two ukephi? Hi, ngicela uku anonymous. Ngicela ukubuza ukuthi kuseyokwenzakalaani if ekhaya igcekeni mafanele kusetshenziswa umuthi wena bese uyopha. Njalo makufaka kusetshenziswa umuthi uyopha. Okay. Siqale kwena ke Mkhathini bese siya kwindomandomane. Mpunga uzothatha nje imibuzo related to wena la and then bese Khehlelezi aphendula naye after wena. Yeah. Sohlaza mhlawumbe mangaphendula usisi lo ekugcineni lobuza ukuthi kusuke kwenze njani uma ukuthi kusetshenziswa umuthi phakathi kwekhaya bese yena uyopha kodwa lebe ngifisa khona ukuthi acacise kuba ukuthi
naye uma ewusebenzisele yini yena umuthi. Well, let's assume ukuthi makuthiwa usetshenziswa umuthi ekhaya kusho ukuthi mhlambe all family members kuzothiwa sebenzisana nawo umuthi or mhlambe khona into echeliwe njalo akafika ngalapho. Yeah, mina ke Sohlaza ngisamile la ekuthenini uma ithonge lembethe wena ngoba singazalwa sibe yingane zandawonye kodwa abantu abasembethe behlukene. Uma ukuthi mina owembethe mina akawufuna umuthi ngizathi mangusebenzisa kuzobonakala ngokuthi ngibe nenkinga. Ngibona ngani ukuthi ke mina abantu abangembethe abawudinga umuthi badinga amanzi badinga umthandazo badinga umsamo. Kwesinye isikhathi Sohlaza kuyenzeka umuntu ephumile ehambe waya ebantwini ababonayo uthola ukuthi usebenzisa imithi neziwasho bese avela afikele ukuthi akamnikeze isiwasho lesizathu sokuthi mhlawumbe ithongo lakhe liyamtshela ukuthi lo muntu umumnika umuthi ngeke uzokwazi ukumsebenzela. Yazi lelo phuzu lelo because ukhehlelezo usebenza ngakho kokubili usebenza ngomthandazo aphinde asebenze nemithi kuyenzeka kufika patient ubone ukuthi le impela bengifuna la ekuthenini lo othe yena utshwala akabiyeki ngenza into esimple Sunday ngiyasontisa la egcekeni kwami la engisuke ngisebenzela khona Sunday nje umuthi anguthinti ngisuke ngidila ngesiwasho and ila engithi khona bonke laba bathi ngiyabiza ngiyazazi Alex ngiyabiza because ngiyayazi into engisuke ngihlola ngqo nento engikunika yona ngikunika ngqo that is why ama price wami uyayibonela nawe kufanele lo muntu abize Sunday ke ngisuke ngacharge imali kusuke ku free of charge ngijuluke ngimanzi ngiyacomplaina ke yazi mawungayo esontweni labantu abasindisiwe bafika bathi abafundisi God bless you aphakamisa isandla uqeda umuntu anikele ngo100,000 mina engijuluka imini yonke ngibukhulekela iwasho zabantu ngenza yonke into baqede banikele ngo10 that is unfair ngiyakhala ukugedlelisa uyakhala sure and then okay umlaleli lobuza umuthi nesiwasho into eyodwa yini no umuthi nesiwasho akuyona into eyodwa isiwasho siyabusiswa isikhathi esiningi amanzi maybe kufaka imali emhlophe phakathi noma kulayitela umentshisi phakathi noma umlotha umuthi suke sesithinta amakhambi esintu so nezilwane thizeni yezemvelo so akufani nje izinto eziwu2 ezingafani. Okay, indaba eGagasini sithatha uThami ngema eAdams. Hello Thami. Yebo njani? Sure bud. Siyaphila. Bengicela ukubuza ukuthi mhlambe kumuntu obonayo noma inyanga bese ithi unesinyama. Bese yakunika umuthi othi usebenzise kodwa uma usebenzisa lokho ekufana nje kodwa into zakho ngakhanyi lokho lesikho nesinyama mhlambe yini fanele uyenze. Sure, all right. Pendulekile Thabani ezimlekeleli set ngaseqaleni ukuthi welkelana nabantu nanokuthi isithunywa sakho simi kanjani. Interesting topic le asiqedanga sangabiye sithole ngoba kuningi okuzayo. Mawukhuluma nje ngesubject yemithi ngeke ukwazi ukuyigoqa kuningi okuzobela kokuqhamuka. Gentlemen asibonge ukuthi nibeka kanye nathi. Mlekeleli manje utholakala kanjani? Sohlaza impunga yesintu iyatholakala kubusobe encwadi uFacebook impunga yesintu ikhasi lapha nelikhona na ku Twitter futhi ihandle ithi impunga yesintu na ku Instagram bese abantu nalapha na ku YouTube ikhona ichannel ethi impunga yesintu TV la ngibuye ngifake khona ama video nje amafishanyana akhuluma ngazo into zesintu. Siyabonga kakhulu umlekeleli manje impunga yesintu Dr. Khehlelezi. Uzoyithola lapha na ku YouTube uthi Dr. Khehlelezi iFacebook page yami inyanga yodumo mzo and then phone number zam 063 051 7641 noma 067 139 6486 071 570 3603 ungayifaki imali makuthiwa umuntu uzenza ukhehleleze ethi ifaka imali ukhehleleza akamfakisa umuntu imali eShoprite noma ePep please guys pay iwebsite yami www.traditionalk.com yonke imininingwane ikhona. Asibonga kakhulu Dr. Khehlelezi ubekade nathi la Gagasini kanyeke nomlekeleli mbanjwa siyabonga kakhulu ishow le ungakwazi ukuthi uthole catch up kahle ku website yethu gagasiworld.co.za la uzoyithola khona namanye amashows esesike saba nawo nje previously. Indaba was produced by Umfundo Mabaso mina ngingu-Alex Mthiyane. Ulalele Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM.